umzimba njengoba ulawe iwona usitshela ukuthi ucabangeni, iwona expression yalento wena uyifisa. Amen. Ukuthi ucabanga ukuthi uzoba senkonzweni namhlanje umzimba ovezile noma okwazile ukwenza ukuthi yiba senkonzweni nini namhlanje. Amen. Yiba senkonzweni namhlanje. So ibandla njengomzimba yilona eli-expression elikwazi ukuveza noma ukugcwalisa konke uJesu njengenhloko alinde ukuthi kuzolandela kukwenzeka ofuna ngabe kuyenzeka abantu bazalwane yibandla lezo bazalwane. Amen. So ibandla yilona elimisela to execute the plan of God. Azumana ngizwe bazalwane. Amen. Hallelujah. But is the church aware of that now? Ibandla likunakile lokho, ibandla likuthathela phezulu lokho noma abantu bajabuliswa nje ukuthi ngalokho lezinto zonke zisala la. Hallelujah. Noma ngabe nemali yonke izosala kuphi? La. Futhi ufika la ngokubuza ukuthi ucebela kangakanani okwakho ukuthi kusebenzise manje ukuceba kwala emhlabeni njengoba emhlabeni okwakho futhi ukuthi ufinyelela kanjani encebeni yakho onikezwe yona ucebile wena nenze uNkulunkulu ukulungisele konke ukwenzele konke ungasucabanga ofisa uba yikho uNkulunkulu ukwenza ukuthi akunabikho okufisayo ungatshelwa bona but kukuwe ukwazi ukuthi ufinyelela kanjani kukho na. There's no use with every time we'll come here and tell you ngento yodwa ukuthi kusisa kanjani wenzela kanjani ukuthi amagama asazi ukuthi sasazi ukuthi kunokukhulu esisakulindele ofanele kwenze njani sikwenze uNkulunkulu ahlose abheke ethini ukuthi ngaphandle kwethu ngeke kwenzeke. Amen. Ngaphandle kwethu ngeke kwenze njani kwenzeke. Now lalela ngibazalwane sifundela ngoKhayini no-Abel. iBhayibheli lithi uKhayini no-Abel kwabafowabo. Amen. Babefundiswe ukunikela, babefundiswe imbazalwane ukunikela. Kwafika isikhathi sokuthi bayonikela kubani? kuNkulunkulu. Amen. Uma fika isikhathi sokuthi bayonikela kuNkulunkulu lithi lo munye wayumlimi kanti lo munye yena wayumelusi. Amen. Lithi lo wayeseyasuka wathatha firstborn emfuyo yakhe amazibulo amembazalwane wahamba wenza njani wanikela kuNkulunkulu. Lithi umnikelo wakhe uNkulunkulu wawunaka. Amen. Wawunaka uNkulunkulu. Lithi kodwa umnikelo kaKhayini azange njani azange unake naye wayithatha izithelo anakho amembazalwane wayithatha anakho wahamba wayonikela ngakho. Amen. Omunye uzothi God is unfair. Why uNkulunkulu angamukelanga umnikelo kaKhayini ngoba uKhayini naye unikele ngalo kanjani anakho. Amen. Kukhona into engavele eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu bebafundisile phambilini ukuthi wanikela anonikela ngesilwane ngoba indlela yeza kimi indlela yegazi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So the reason why uNkulunkulu anaka umnikelo kaKhayini is because unikela ngendlela afundiswe ngayo. Amen bazalwane. Nikele ngendlela nalo wayinalo ithuba lokuthi kahle in exchange wayengathathi izithelo afune ini afune kulo amdayisele ini amdayisele isinoma inkosi noma yini ahambe naye kwenze njani ayonikela ngoba kunendlela emisiwe kaNkulunkulu yokuza kuyo. Yina uNkulunkulu anaka umnikelo kabani? kaAbel. Engaunaka umnikelo kabani? kaKhayini. Kunaloko uKhayini uNkulunkulu wamnika a second chance nokuthi uzokumelele kunani ubuso bakho ukuthuthele na. Alithi wenza kahle uyamumelela. Bawumenze kahle kusho ukuthi wayikhona indlela efundisiwe yokwenza kahle. Amen. Ukuthi ngoba kuvezwa la eBhayibhelini maka uzobheka ubukisise kahle uNkulunkulu ngesikhathi sephu Abraham umntwana esemphile uIsaka yena uNkulunkulu futhi uthi thatha the very same boy uhambe uyongenzela ngayo ini umhlatshelo. Amen. Kusho ukuthi uma sibheka uzwa uma sebehamba umfana sebuza athi baba umlilo ngiyawubona inkuni
ephimba namhlanje kusho ukuthi indlela ababeyijwayele engaqali namhlanje kwasekuyonikelwa ngayo indlela yokunikeleka but akufezwanga ukuthi phambili wayehamba uAbraham ayonikelwa but mase uyifunda yonke indaba uyilalela uyezwa ukuthi umfana une-experience unolwazi analo ngendaba yokuze njani yokunikela kufanele kube khona imvana. Amen. Kufanele kube khona ini? Imvana. Amen. Ngibonga igama lenkosi. La ngizama ukuveza imbazalo. La ngizama ukuveza ukuthi izwi kaNkulunkulu bafowethu masifundiswa sifundiswa ukuthi sibambe sazi izindlela zikaNkulunkulu. Angazi manezwe yini? Sazi izindlela zikabani? zikaNkulunkulu. Because masenza into siyenza ngokwendlela kaNkulunkulu, we will never go wrong. Amen bazalwane. We will never go wrong. Masingabantu abaqaphelayo, singabantu abanakayo, uNkulunkulu uzosinaka. Amen. Ngoba uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu, kodwa kubo bonke abantu ubheka okholwayo, amen bazalwane, nonakayo. Amen. Hallelujah. Ungabheka bonke abantu abasetshenziswa uNkulunkulu noma abasebenzela uNkulunkulu, abantu bayibona into athatha isikhathi ukuyiquestiona ayibuze abesithi uNkulunkulu ngamsebenzisa lo. I can use this one because uyaqaphela uyanaka. Amen. Hallelujah. Bayibonke igama lenkosi. Hallelujah. Genesis chapter 27. Sithola lapho when Isaac was old and his eyes were so weak that he could no longer see, he called his elder son Esau and said to him, "My son." Esau, he said, "Here I am," he answered. Isaac said, "I am now an old man, and I am not, and I don't know the day of my death. Now, then get your equipment, your quiver and bow, and go out to open country to hunt some wild game for me. Prepare me the kind of tasty food I like, and bring it to me to eat, so that I may give you my blessings before I die." Amen. Amen. So that I may give you the blessings before what? I may die. Now Rebekah was listening as Isaac spoke to his son Esau. When Esau left to the open country to hunt game and bring it back, Rebekah said to her son Jacob, "Look, I overheard your father say to your brother Esau, bring me some game and prepare me some tasty food to eat, so that I may give you my blessings in the presence of the Lord before I die. Now, my son, listen carefully and do what I tell you. Go out to the flock and bring me 2 choice young goats, so that I can prepare some tasty food for your father, just the way he likes it. Then take it to your father to eat, so that he may give you his blessings before he dies." Jacob said to Rebekah, his mother, but my mother, Esau is an hairy man, while I have smooth skin. What if my father touches me? I would appear to be tricking him and would bring down a curse on myself rather than a blessing. His mother said to him, "My son, let the curse fall on me. Just do what I say.
go and get them for me. So he went and got them and brought them to his mother. Asiyeke lapho indaba siyayazi. Amen. Amen. Hallelujah. So sasibuka la again. Sibuka la again. U-Esau usemdala. Ufuna ukuthi angahambi, angadluliselanga isibusiso. Amen. Because isibusiso ayinaso kufanele sidlulisele ukuze singapheli lezo bazalwane. Amen. Kufanele sidlulisele. Amen. Hallelujah. Ukukhumbula ukuthi ku-Isaac kunezinto ezikhulunyiwe ngaye. Amen. Kunezinto ezinjani? Ezikhulunyiwe ngaye ukuthi izizwe zonke zomhlaba noma abanye abantu bazobusiswa ngenxa kabani? Ka-Isaac. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kunento ekhulunyiwe ngo-Isaac kusukela ku-Abraham. Abraham ekhala ukuthi yena akanamntwana. Amen. Amen. uNkulunkulu wasekhuluma ukuthi hayi u-Isaac uzozala umntwana. u-Isaac wakhuluma isibusiso esikhulu esingagcini kuyo-Isaac esidlulela nakwabanye abantu lezi bazalwane. Esidlulela nakwabanye abantu. So now mayizofa ufuna ukuthi ezenjani u-Isaac ashiye esidlulisile isibusiso. But now siyayazi indaba yalabafana ababili. Kuthi kwaba nempi phakathi kwabo bese sesiswini. Siyayazi indaba yalabafana ababili. Kuthi wathi ekhulelwe uRebecca le. Yes, ekhulelwe uRebecca kwaba nempi esiswini sakhe. Amen. Kwasaphuma isiprofeti ukuthi hayi omncane omdala uyokhonza omncane. Amen. So, ngoba umbona lo mama engenelela nje, ungenelela ngoba imfihlo yafika kuye. Uyena owazi imfihlo, uyena owazi ukuthi isiprofeti osithini, uyena ufuna ukuphumelelisa lo akwaziyo, angakwazi bani uJakobe. Kodwa uyazi ukuthi uNkulunkulu unecebe, uNkulunkulu ukhethile, uNkulunkulu ukhethe ukuthi uNkulunkulu ukhethe ukuthi uJakobe okuzoza ngaye noma kuzoqala ngaye isizwe sakwabani sakwa-Israyeli. Amen. Noma uNkulunkulu ukhetha ukuthi usikhethele uhlanga. Kulo hlanga alukhethile afuna ukulisebenzisa for his purpose. Amen. Hallelujah. Kulo hlanga afuna ukulisebenzisa for his purpose. Amen. Kama nenkosi malibonga. Hallelujah. So ke